Ubudakwa, ukuhleba, uxabanisa, umona, amagqubu, inzondo, kukhona nje konke. Angithi niyakubona bazalwane. Hallelujah. Asifundeni izwi lenkosi. Yeah. Esamile nje khona la nami. Yeah. Umanzini sizoshumayela naye namhlanje. Hallelujah. Egameni lika Jesu ngicela angifundele ngesiZulu. Bayo lingubula kepha thina sisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Ah. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize. Thandaza msisi. Ngcwele Nkosi yethu uphakeme kakhulu. Namanje mini uNkulunkulu wethu onamandla, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele sikulalele. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uzoba nenkinga, uzoba nenkinga mangabe uyasonta. Ngoba isikhathi sokusonta siphelile. Yes. Silinde uJesu obuyayo. Jesus. Mawuzodlala isonto uzoba nenkinga. Udinga unikele impilo yakho kuJesu uphenduke kwangempela. Ungabe usalandela manje. Yes. Uyifuna inkosi ekusithekeni. Uhlolwe uJesu semthandazweni. Hallelujah. Umfundisi ngisaxoxa indaba yezolo ngoba mina ngizwe kahle angazi abanye. Wayibala ke umfundisi wayibala esibophe ngayo kugcwele konke kunikizela kuye. Wayesethi ke umuntu uqoba ngaye kuKristu. Uma kufika kuKristu ziyaqashuka zonke lezi zinto. Awukakhumuli baba. Hallelujah. Qhubeka ukufasa. Makufika uJesu ziyaqashuka zonke lezi zinto. Jesus. Mhlawumbe makufika uJesu kukhona lezi egqashulayo. Ziyagashuka sekufika uJesu manje umamkele ziyagashuka bese kuba khona lezi ezithandelayo. Yes, uJesu. Kube khona lezi ezithandelayo. Yes. Bese kuba khona lezi ezithandelayo. Manje ke nanti izwi ke manje uyalizwa lithini? Izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula kodwa kithi esindiswayo liba ngamandla. Amandla ogashula lento atholakala ezwini likaNkulunkulu. Without the word of God you will never be able to break the chains ezikubophileyo ngoba ulibona lingubula. Kuba lithi isebe neyidakwa azinakulidla ifa likaJehova, you become offended esikhundleni sokuthi ube convicted uphenduke. Hayibo. Hawu moya ngcwele. Oh Jesus. Ngizomemezela nje amandla Yeah. ezwi likaNkulunkulu Mighty Jesus. okuthiwa lingamandla Yebo. kulabo abamukele Jesu. Hallelujah. Uyamamukela uJesu kunezinto ezikuthandelile. Oh Jesus. Uyamthanda impela kunezinto ezikuthandelile. Nkosi yami. Uyakhala ubusuku nemini awuyifuni lezinto kodwa ithi nanka amandla esiphambano, nanka amandla ezwi likaNkulunkulu elithi izwi lakhe kulabo ababhubhayo lingubula Hallelujah. kodwa lithi esindiswayo libe ngamandla ngoba lisinika amandla okudabana sigashula harabosakatha siyagashula yilamashahanama nakhasaya izwi malikhuluma likushaye uwedwa usekamereni ukhala inyembezi uwedwa uphakamisa izandla adingi ukuthi likushayise ebandleni liyekushaya usendlini ngoba lingamandla Mighty Jesus. lingamandla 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 lingamandla. Lalela, akukho mzenzisi naqili ezwini Jesus. ngoba likhuluma nakuwedwa My God. likwahlulela uwedwa. My God. Uyibona ubunqunu bakho ungaka. Usephuma endabeni, ushawe yizwi, usenqameleni, ngoba linamandla. Alinamandla kuphela esontweni, kodwa linamandla nokuwepha noma ngabe ulifunda usetoilet, linamandla noma ulifunda ulala ephakeni, linamandla noma ngabe ulifunda uhlala e-TV, linamandla, liyabapha, likuqashulise, ulahle izinto, usele wedwa ekamereni, ulahle izinto. Oh, hallelujah. Uthi angeke ngisahleba, hayi Nkosi, ngiyakubonela, sengimzonda isikhathi eside, ngiyakuzwa ukhuluma nami, ukhuluma wedwa. Thank you, Jesus. Izwi lesiphambano linamandla. Izwi lani? Lesiphambano. Izwi lesiphambano. Hallelujah. Wena mathiwa izwi lesiphambano ungacabanga into ehlukile. Ayinanto izwi lesiphambano. Hallelujah. Mawuthatha ulifaka phakathi kwakho. Hallelujah. Ibhokodo kwamagayisa. Ufike ligaya izinto. Ligaya uwedwa kunalezi abantu abangazazi. Abacabanga ukuthi awusenzi, kodwa wena noNkulunkulu niyazana. Abathi ngoba uhlala ezwini, bese amandla ezwi ayehlala kuwe, akhuluma wedwa ukuthi hayi, fanele ukulahle lokho. Jesus. Lokho fanele ukulahle. Jesus. Thank you, Lord. Angeke bacefezelwa njalo nezinto mawuhlezi ezwini, ngoba kunamandla la. Kodwa uma ngabe lihlala livaliwe, angeke wabona amandla akhe. Kodwa mhla walivula, oh my God, hallelujah, mhla walivula, khona into ezokhuluma nawe. Lalela ke, ungakhulumi nalaba, ongakhulumi ukuthi basho ngoba bekubonile, kodwa kukhulume lona vele okubonile, vele okhona ukuzokhuza, akhulume nisendlini nobabili, athi lalela-ke, lokhu kungamanyala, lokhu ngiyakuzonda, ungeqhubeki ukwenza. Jesus. Mighty Jesus. Asivale amehlo. Thank you, Lord. Nanka amandla. Thank you, Jesus. Nanka amandla. Thank you, Lord Jesus. Nanka amandla. Thank you, Heavenly Father. Kunezinto ey'thandelayo. Hallelujah. Nanka amandla. Khona Hallelujah. into oshetshe ngami, My Jesus. othi nami khona kungithandele, My. nami My, khona kungithandele. Nkosi, ngicela ungikhulule. my Jesus. Naye khona osho njengami, akeze ngaphambili, My Jesus. athi Nkosi, nami ngiboshiwe, khona Oh. okungibophile, Jesus. khona kusakuthandele Somandla, ake ungelekelele, Jesus. ake ungikhulule uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Abantu ababoni, kodwa wena uyabona. Nami Somandla ngisaboshiwe, nami Somandla ngisaboshiwe. Hallelujah. Nkosi, ngikhulule. Hallelujah. Somandla, ngikhulule. Hey, my Somandla, God. ngikhulule. My Jesus. Somandla, ngenzela umusa. My Jesus. Somandla, ngabala wena. Jesus. Somandla, ngifuna wena. Oh, Lord. Ngiyakwazi uyangibona My Jesus. endaweni zonke engikuzo, My. uyangibona Somandla, kodwa ngidinga ukukhululwa kuwe. Thank you, Lord. Apostoli othethe.